Basically lento oyishoyo njengoba ngikuzwa what you saying is ngathola umuntu ngingamposti. Kube yimi keep naye kube your between us. keep your things private. Yabo. And le mjolo le umuntu akuphostise Mm. ngenkani athi waye ungakasumpost. Tiger, hello. Milahla lenja. Lahla lenja mfethu. Ne! Ngoba uzothi Why? sompostile aphinde akudlale ngawe akulahle. Serious why umuntu kumele akuposte kanti uthi waye ungampost. Mfake ku status or ngicela ungisendele screenshot sama views. Ne! Lahla lenja mtase. Umuntu akuforce ukuthi mpost. Umuntu mfethu like yazi ima ngitshela something about uthando into esengayibona. Sonke ethandweni si actor accordingly the way esiphathana ngakhona, the way esenzana ngakhona izinto. Mfethu mina ngeke ngihlale like wena ungiphi imali mara wena masoyifuna bese ngithi eish nabheba nginamali. Bese next time masowuncisha sengibona ngathi wena unenhliziyo embi. Uyanginika. Yabo. Besides ukuthi uyanginika mara nawe kokwakho mfethu yabo. So wena phela kukhona ukuthi kwenzeke ukuthi mina mhlambe ngisheshe ngikhecha kakhulu ngicela ukukupost. Yabo. Wena mangabe awufuni ukumposta isifana ngeke ngikubuze nokuthi waye mina ungangiposti mina sengiposte kayi7. Kuya ngami. Mara nawe maso inhliziyo yakho seyingithanda that way uzongipost. Yabo. Ukuthi hayi now folk yabo. Mara uthi nje Without wena mina asking you. ku social media no. So your advice is ungaposti your private life ku social media. Your Keep private your life. content. If you content yakho Mina kuhlekisa. Mina okay ngicela That's ukubuza what you're something saying. kuyo yonke i-content yami okwangibona ngiposta mina ngisemngcwabeni or siku-family gathering nathi siyashonelwa i-content ngiyayiposta ngisho kushoniwe mara ngiyabe ngisendaweni zami ezi-private ukuthi abantu bahleke ba-TikToks because I don't wanna them know ngoba abantu bazogcina ukududuza kuphela sebebuza bani oshonile, who is died, my grandmother or my what. Oh, when is he going to be buried? Angeke uzuze nalapho. So sometimes ezinye izinto ziright bengazazi bazi mina kuphela ukuthi ngiyahlekisa. Mina ungangena ku-account yami wazi ukuthi ngiyahlekisa khona semane ngipostile nje mangiyodla. Ngizikhiphile nemama mhlawumbe somewhere. Mara hayi nje yonke into yami everywhere I go ngaye town sengipostile. Ngisesitiyeni hayi fuck. And naye umvezi. Ena umvezi naye mama. Kuba nesikhathi engimveza khona, yabo. Naye sometimes yena umuntu ongathandi camera ngaleyo ndlela ukuthi yabo asumuntu ukuthi ngifake akafuni sometimes imente asenze ethi ayishaya ngamfuni yabo. Yena uthanda ukuba behind the camera like yabo ivoice yakhe izwakala ukuthi oh there's someone behind ukuthi ukhona. Yes. Yeah. But hayi ukuthi abonakala ngiyakuzwa. Okay, I know. Mhlazane ngijola angiposti ke so kusho ukuthi umuntu angeke azi. So sipost umshado kuphela ne namalobolo. Yes mfethu. Kanona uposta njani indoda engakasikhiphe ngisho imbuzi egulayo. Engakazize nakini bangamazi. Hi Ola. Hi baby. Hey Ola. How are you mama? Nganami let me go mfethu ngushiye no Ola yabo. Uyaphi? Have a blessed evening. God bless you. One game. Uyaphi? Dala ngivalelisile Ola mbuze lo. Yokunini sila. Dala yabona njengoba uthole singadlali bese siampula 2 games sicoca kuphela mara singadlali game. Kopa one game. Uzohamba after. Ngithumele Ola. Ngithumelile ukuthi angahambi, ngithumelile sis. Benyoyidicline mpume same time. Sengihlonipha Ola nje kuphela. Serious ngihlonipha ngaba kusuku. Siyabonga ukuhloniphana bo. Siyabonga. Like mama. Oh my God. Ola wothi. Ngabe sengidala ngihambile. Yabo. Maye Ola mfethu wakhethi ifilter so mfethu endlebe so. Uyithanda kanjani? Uyithanda mina ngiyedwa. Ifanela mina kilo 1 TikTok. Ifanela mina. Mara It only suits me. Akiri naki mathomo. Isifanele sonke lento le, isifanele sonke. Asifuni ukuyifaka. Have you seen Gumede with this filter? Angeke shem. Never. Sisi no. Thank you so much. Ero Gumede nobusa busidudla ngeke imfanele. Yini like? I'm alright now. My eyes are sore and I'm tired. I had a Like yini like?
Enzeni manje? Why manje? Asifake soyithi usibone ukuthi izoba njani. Eish. Ngase ngakhipha Yeah. lento. Ngifuna ukubona. Yeah. Mina ngizoba muhle Nkosi yami, I know. I know. I don't want to sleep. I don't want to sleep. Ola ikuphi? Angiyiboni. Nami angiyiboni. Oro mhlambe Offer ngiyama Yebo iPhone user. nasakufuna. Mhlambe ngiyama iPhone users. Thina singabe Android. Isondo ngathi. iPhone. Isondo. Ngiyama iPhone users kuphela. Hey. Ay. Ngiyala amafoni uthi mawafaka e-charging ethi, thank you for charging your iPhone that you bought cash. It didn't work on your back. Thank you Mara. Hey. Hi China. Ola asiyiboni shem ifilter yakho sister. Why? Hlala nayo. Nanti. Ola Kimaka. Awutsenza iPhone mo charger ngiri. Thank you for charging your iPhone that you bought cash. You Guys, didn't thank you work so on much it. for the It worked time. on your feet. Checka ko trending. Checka ko trending. Akiyiboni. Ke yemo. Ke itlhagisitse. Ola unako kae wena? Northwest. Oh, there is hayi it. kulafuna. Ukhule sho. Keep us born. We. Hey manje wena plus neyinwele so ngathi umthakathi ngempela. Yeah. At least ifuna abantu ngathi ifuna abantu abane-cheese ball. Ngathi ifuna abantu abane-cheese ball. Wena phela seyivele phansi Ifake wena, ifake wena sibone. Hi lady, welcome. But ngeke ngayifaka before ngemkopelo all. Like ngine tendency kunokufika this moment nje ukuthi umuntu mangidlala naye ufaka ifilter, ngifaka ifilter efana na. Cabanga ukuthi ubuye etshwaleni ebusuku uthola umuntu onendlebe ezenza so lokuzwe akhuluma nawe ezenza so hayi ngadla phansi. Mr. Cookie Man, thank you so much for the time. Guys, Lezo ungagijima kakhulu indlebe zingakuphaphisa lezo uhamba ubone sokukhuphuka so lokhu Ngathi zistike kuwe yezwa. Zihleli incama. hi Lawrence. mina ngiyazi phela yonke into ihlala nca ngithi nobuso omncane. Zihleli incama ngathi uzoflya varoms. Yo. Oh, unobuso omncane thina ubuso bethu. Ngathi inkosi yama-satanist. Hello Vince. Huh? Hi, long time. King Ola. Get out. Straight to the heart's me. Thank you. Lendi ne makeup le filter. Bazozidujura. Gcine kudala ndoda yokunini bangishaya ungekho. Thank Yebani. you so much. Guys, let me love and leave you nkosi yami sengizolala kamnandi never. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu akubusise. Bye, Thank you for playing with So me, much. mnganami. My girlfriend from another boyfriend. Yimi loyo. Okusho Ola. Before ngiblush. Wena. Kani Ola ngoba ufike Yo. manje kube ngikhuluma Hey, nawe. kunini bangishaya. Good night nkosi yami. Ola good night roba la Nawe mnadodwa. my night, boyfriend good onephesini lapho bakumele lapho. It's fine man. Obvious. Hi Busi. Oh, bathi That is ngitshela true. ukuthi yo. Danko. Tshela ukuthi danko. Yo.